Suligahan. Yes. Agora deixa eu te dar se eu vou por agora pensar. Esse homem começa a fazer que tu chulite. Vamos mudar aí. Maranja. Não é assim, Kita sekolah di Sastra dulu sama kan ada dulu. Di bawah 22, 21. Masa aku 23, saya lihat aku rumah. That's a good right. Yeah. I would just say to Zara as well. Boleh upload. Upload. Kalau dah baca pun. Mau social nanti. 22 plus 8 pencas. Minggu kamu. Ya, kamu jadi ya. Dah. Betul-betul apa ni? Sarah ni lah. Amen. Amen. Bang, nous sommes allés sur le silo de Seigneur sur pas. Bang, il a laissé pas. Fait bonheur à la route pour nous
wafaka impuphu ekhanda yena alutho polisi mawethu-ke ngizocela nje ngokukhulu ukuhlonipha singene emsebenzini wethu we-ATCC Grant Program i-opening prayer sicela siyenzele ubaba umkhemba uBishop yena uzosibeka enkosini baba Bishop naye ifuna Yetholise Nkosi uthabeni lakho Baba wethu ogcwele nguyise weNkosi yethu Jesu Kristu simele lapha Nkosi yami ngabaholi bakho njengokusho kwezwi lakho wathi hambani Nkosi yami ngemithumba ezweni zonke nakho baba umsebenzi wakho umnikezile ubuholi bakho oba Nkosi yami baba bonke sebesebenzile bambale Nkosi kulethwa ngaphambili ukuze babonge izwe lonke besebenze ngegama likaJesu amen. Angibingelele baphathi bami ney'khundla zonke kusukela kuprofesa wethu ubaba wethu uphakathi wethu uprofesa uBhungane uMthimkhulu egameni leNkosi amen. Nodokotela wethu ubaba wethu uMnaba egameni leNkosi amen. Nonke baphathi bami nobaba uGumede ngabanye nonke nisendleni amen. Kusithathiwe ke ngivule ngomkhuleko bengicela ukuthi sithi ukukhotha nje ezwini leNkosi kancane emseni weNkosi ngoba ilona elomgogodla abazalwane wokuhambisa lezi indaba ezinkulu kangaka ukuthi kulabo sebeyizwile bese beyiqonda ukuthi bangobani bese bayathola amandla okuhamba endleleni. Asitholeke incwadi kaSamuel ongokuqala emseni weNkosi ku28 angazi bafishane noma ukhona nongangifundela noma ngifunde Samuel nje lapha ya isihloko esithi unesimo sini na wathi kukhuphuka ixhegu limboziwe ngengubo uSawule wambona ukuthi kunguSawule wakhothama phansi ngobuso wakhuleka kuye amen. Uma sibuka izwi leNkosi inkosi ethile la iyaphupha uma iphupha amaphupha yawasaveli noma wasacaca ukuthi akhuluma ngani noma kayisaphupha uNkulunkulu kasayivezeli naze idalwa zakubo ukuthi zikuphi lapha ezikhona noNkulunkulu kasafiki nangembono kuyona leNkosi eyayibusa ngaleso sikhathi amen. Ke iyakhathazeka manje uma isiphupha namaphupho isithi ke ake ningisizeni mayisiya kwezikhozi zayo ke ningifuneleke ungenani manje umuntu onedlozi ongaseke ngicacisele noma amaphupho ami engiwaphuphayo ngoba noma ngithi ngiyaphupha ngisaqonda manje ukuthi kwenzakalani noma ngithi ngiyayifuna indaba yami kuNkulunkulu kangisacaciselwa yona amen. Ke bayayiluleka ukuthi inkosi ukhona wesifazane othile lenkosi yayimxoshile ngesikhathi ibusa kusemnandi bazalwane yamxosha yathi akasuke ngoba unani unedlozi
Ngendaba yami siselapho noma isikhathi sisifishane izothi ungaboyigxeka ingilozi yomunye umuntu aphathisweyo. Kufanele ukuthi uyihloniphe ingilozi yakhe ngoba ngawuyazi ukuthi usukaphi nayo ukuze ebe nayo lapha khona ngaleso sikhathi. Ngeyinkosi kunezinto zabantu eyayibabuse engazange yayihlonipha ngaleso sikhathi. Yabaxosha, yababiza ngabathakathi, yababiza ngezinto zonke. Kukhona isikhathi eyayisibadinga ngaso. Uma ngabe izinto sezimnyama endleleni, siyafika manje isikhathi yokumdinga lowo muntu onjani emxoshile. Isiya kuye futhi lowo muntu siyithola kuyena usizo. Uma isifika kuyena useyabuza wesifazane ukuthi ufuna ukuba nguvusele bani na? Haleluya bazalwane. Kunezinto zethayileleyo bazalwane okufuneka ukuthi zinyakaziswe zivuke ukuze ikwazi ukusebenza, ukuze ikwazi ukusikhombisa izinto okuyizona zona. Ngoba noma ungaba umgcoco nomnikeza umsebenzi, kepha uma ungayibona indlela ofanele kuhambe ngayo kumnyama kuwena noma bakini besele ngasemuva, kanti bona ofanele noma uphupha bekukhanyisela ukuthi hamba uyokwenza ukuthi noma uyokhela isibani usifake etafuleni noma usiphakamise noma uhambe osigqiba noma usenzeni. Amen. Ngoba bakini banjani bazobe benawo okungukuthi-ke iy'dalwa ezinhle, iy'dalwa zethu esihamba nazo akulutho ukuhamba uyishiye emuva, kodwa wena ngoba izona ey'zokhombisa indlela nozokwazi ukuthi zikulawule endleleni ohamba ngayo. So isidalwa sakho ohamba naso sihloniphe ngoba isona esizokunikeza amandla okuhamba endleleni. Ngoba inkosi engayihloniphanga iy'dalwa zabantu uma isihamba endleleni kunezinto engasayiboni, isithi ngifuneleni-ke owesifazane. Bathi ukhona ozohamba owesifazane uyethuka uthi usufuna ukuzomlinga nala esengikhona uphinde umxoshwe na. Ithi cha nkosi akunjalo, ize yayiguqula isimo sayo eyayiyiso manje mase sikhona-ke kule ndawo sifanele bazalwane ukuguqula izinto zethu zikhanye iyawesifazane, sizovusa izinto zethu ey'leleyo okufanele zivuke zikhulume maqondana zisikhombise yini indlela. Haleluya. Ithalente lakho ungabogqibe emhlabathini ngoba like lathi izwi elinye ilanga abantu banikezwa izipho ey'thile, banikezwa amathalente, kwase kuba khona wanikezwa ithalente labalilodwa wasiyale wasebenze njani ekugqibe emhlabathini, kanti useyona kasasebenzi kahle. Haleluya. Inkosi busisile leso sidalwa sakho ohamba naso sigade, usilalele ukuthi yini le ofuna ukuthi sikwenzele yona ukuze sikhanyisele uyisona ngoba zingafika zonke, kodwa sikhona isidalwa noma sasekhaboma wakho noma esumkhulu wakho noma esuba namhlanje ufuna ukuba kuvusele bathi uzovusa namhlanje isidalwa sakho esibanjiweyo esibunjwe ngabathakathi esikhiyiweyo namhlanje funa simbone ukuthi ubani kahle wena. Amen. Noma ukucindezelwe noma ukuzonda siyazi-ke ukuthi namhlanje nizothatha umsebenzi. Isisho sithi izinja zikhokotha imoto enjani ehamba, seyizoqala zemkhonkote bengagcini kumkhokotha ngomlomo, kodwa baze bamdwebele bamenzele konke baqhelele benzohamba khona. Amen. Kodwa funa niqine endleleni nigade ukulina. Haleluya. Ngibona ikhehla ukuthi wesifazane, ngibona ikhehla elibhosiweyo, kodwa liyisimo sikaNkulunkulu, kodwa liphuma phansi emhlabathini. Ongakho kufanele ulimi lwethu silugade sengazi indaba sikaNkulunkulu ukuthi inkosi athandeka amadima sibizela wonke amagama esiwathandayo ngokuba sikubo wonke umuntu isidaba sikaNkulunkulu. Ike yathi indoda benilaba abantu xa sebekhishiwe baseGibhithe yathi masenihamba kule ndawo lize linane kodwa lishiya amathambo ami. Hambani nihambe namathambo, nihambe nawo niqhubekele ezweni eniya kulo ukuze nihlale nawo. Ngakho-ke kule nkozo sifanele ukuthi amakhehla ethu nezankazi esihamba nazo singayishiyi ngasemuva. Uma nilapha nje makhosi nifike nibike nishise noma nilapha sasi noma nishisile lapha ekuqhamuka khona ukuthi namhlanje sizofana iziqu. Akunana nomsebenzi bazalwane okufanele ukuhamba komsebenzi nibone nishaya izandla
neso elibonile ukuthi lifanele ukuthatha umsebenzi. Asiqhubeke baba wethu ongcwele, siyabonga, siyavula manje lapho ubuholi bakho sabuzobeza ukuthi umsebenzi omuhle kangaka ibakhona-ke Jesu wasemandulo ukuze kupheleliseke konke egameni lenkosi. Amen. Ngiyathokoza. Ubishop umphema ngenzeka ukuthi kuthiwe ubishop umphema ngoba ukuba ngilandele iprotocol yalo msebenzi ngabe sengiyahlawuliswa ngoba kodwa hayi bo uprofessor kanti manje uzemboze ngengubo yasezulwini uyobishop. Ngiyabonga, siyabonga baba ukusibeka emkhulekweni ubusisekile kumsebenzi ngoba njengoba sihlangene la uze ube no professor babili akaze kwenzeke lokhu. Dr. Mlaba inhlanhla enkulu ithamsanqa leli ubone ukuthi udlala ingoma ethi phakamisa ingcinga zethu sizishumayeza ingoma siwese 161 yona lo bufakela ekuqaleni usho ngeyinsimbi. Kodwa ke ngale kokumosa isikhathi ngizocela kuphakame siphakamise ubaba usobaba uprofessor usolwazi umthimkhulu athathe iitem yakhe ye-introduction balwe kanjalo la uzokwenza ke introduction emveni kwalokho bese siqhubeka nohlelo. Kuye kuthi ke makuzosukuma ke uprofessor bese sisukuma sonke bese sihlala phansi aqala inkulumo yakhe. Sokwenza kanjalo ke. Over to you Professor Mthimkhulu. Jesu Kristu. Amen. Sibonge kakhulu Bishop Prof umsebenzi izwi osinikeza lona. Leli izwi osinikeza lona, this is prophetic. Inumuntu kaNkulunkulu uNkulunkulu very prophet. I'm shocked, I'm amazed. Lezi insizwe ezothatha umsebenzi namhlanje phansi leadership yaseJericho usuvele wabanikeza isahlandlela ubaprofethele ngezwi likaNkulunkulu wabakhipha wonke amatata nokwesaba nabo bonke bekukhona ngoba kuloko uzofaka insizwe ezisakhula eyidlulile uma ukhethi zadlule abantu abasuke sebemkhathumuvu
lezi insizwa zombili noma izongena kanje zizongena enyaweni zamaholi akade ekhona. Akube kunzima ukungena enyaweni zomholi, ngoba ungena enyaweni zomholi kufanele mhlawumbe lezi zojaji. Uma ungena enyaweni zomholi okade ekhona kunawazi ukuthi abantu bazokhuluma, bazogxeka, abantu bazokhompera nomholi okade ekhona. Ngimi la nje mina ngisakhompera nobaba. Ubaba una 14 years 15 years ehambile kwafulathela umhlaba. Bathi ngesintu wayamela amathongo ngokwenkolo, bathi waya uNkulunkulu, ngoba phela thina siyona amaKristu athi umuntu ofika usefile sikolo ukuthi umzimba uqede isikhathi sokuhamba emhlabeni, kodwa umoya wakhe usekhona kunye nathi, ulinde usuku lokwahlulela. Ngoba ngeqala uma sekuthiwa akasekho, usekho uyibona konke ukuthi awu futhi sidlulile usuku lokwahlulela, asivele sikhohlweni. Post dele senzaneni zamasonto ngoba isiphelile. Awu amen. Ngibonga amazi nje insizwa lamazwi uphinde sikafunde ekhaya. Isiprofeto sanamhlanje lesi. Lolu suku ngiyabonga uNkulunkulu usise kakhulu kunikwe nina ama-delayed. Siya-understand ukuthi kunama-manifesto ama-elections, people babhizi kakhulu lezi izinto. Kulezi nje kuthiwa ama-manifesto kakhulu ngoba kunama-local government elections. Abantu abaningi trouble nami ngisendlela ende kakhulu sekusebenzise kude but lolu suku lugcotshiwe lalotshelwa nina. Sengithokozele ukuthi umprofeti kaNkulunkulu akanazi alimazi akahlangani nani, kodwa uNkulunkulu uthi ukuthi azokhuluma izwi la. Yazi umsebenzi sengisela usukuncane kakhulu, sekumotivate kuphela ngimode, kodwa uNkulunkulu usenzele wakhuluma. Njengoba ngithatha lo msebenzi ngezohlala amandla kakhulukazi ebandleni, kubalulekile ukuthi uhamba phambi kwabantu ngaleli kweyiphiko nako konke ibanayo i-security ebugadile ngathi negunya. Njengoba ngizonikezwa isitifiketi ziyigunya noma kuqhamukelwa yini, kuqhamukele endleleni uthi cha ifanele ukwenza lokhu nakho lizoliwa lawo okunye okudala mina la ebandleni laseJerikho mina ngedwa ngibokufundisi othi wozale ehlanganyweni yamabandla. Ingoba mina ngizwathi ukuthi nginonkonzo yami ngiyakholelwa ukuthi ibandla laseJerikho libandla kaNkulunkulu. Ngiyakholelwa ukuthi uqona umsebenzi ngisho ungaqoka kanjani, kodwa uNkulunkulu afuni ingubo, ufuna ingaphakathi. uNkulunkulu ufuna ukukholwa, uNkulunkulu ufuna izenzo ezinhle. Ungaqoka injona yakhe ngisho ungaqoka ibe gold, uyigqoke ibe velvet, bangebizayo ka-200,000 uNkulunkulu naleyo ndwangu yakho. uNkulunkulu ufuna inhliziyo. uNkulunkulu ufuna umsebenzele. uNkulunkulu ufuna usihamba phambi kwakhe ube yi-example, ube isibonelo. Lead by example. Lead by example. Futhi wazi ukuthatha le protocol yokuthi uhola abantu zizokuletha. Uzoshaya endleleni. Kuthi anginezele ngalamazwi kwencwadi kaBaba. Whoever wants victory must be ready for war. Awuwazi ukuthi uphumelele ungazangulwa. Whoever wants victory must be ready for war. Anything zolipha yona nihambe nabantu suka la nosebenzela phezu kwakhe. Uyabona mangabe ungashawa endleleni kushuthi awenzi lutho. Whenever people talk much about you, don't worry. You know why? It's because there's something to talk about. When there's nothing to talk about, people will never say anything about you because you are not doing anything. You are creating an animal. When people are busy talking about you, it is because there's something to talk about. Mina yeyeza ngicela ngiyaphuma kumhlaba ngisamfuni ngiphendula umbone ngiyakela. Uyabona ehlangana nawe noma la uzothi hey
usekhona umhlaba umhlaba vele ngicela ungibuzelani ngoba wena wakho mina usenandana uyazi ukuthi inkinga yakho it's because khona lento oyimisayo you are missing something intombi manje mana leso isantana njalo libona insizwa zangabona leso iyabuza usekhona kodwa usibalibala khona inkinga nginikeza ukuthi izinto ezifana nazo endleleni ibe kuNkulunkulu phambili ngibonile kwenzenza kusho ukufuna iBhayibheli consult the Bible mawuthi consult the Bible ukuqe phansi ubheke obondeni ukhulume noNkulunkulu read your Bible and pray read your Bible and pray believe in God and your ancestors ngoba ama-ancestors ama-descendants akwazi ukubona ngathi umuntu othi yena akholelwa kubantu abangasekho abalele shintsha isibongo siyeke isibongo asisebenzisi wakhona engayazi ukuthi lento ethiwa yinkomo loba kuthiwa nje ukhumalo igama lendoda yake yabakhona yadala kuze kube khona wena isibongo igama lokuqala ekhaya owaphila mina ngisho ukuthi ama-generation ngamadodana amistaka eqhubeka bona ingane zosithatha isibongo sabo noma izibongo zabo zokufika ngisenzile isibongo igama lami elilodwa libe isibongo ubaba nje ngekhale kabi ukuthi ubaba bafana ngabe kwathi uma ngabe sithatha over thina sakhe imindeni salithatha igama lakhe laba isibongo ubaba wakho ofundayo uyena umuntu wokuqala wabane usomabhizinisi emndenini wakithi ake siqala uba le-ID lithi kwakuyizangoma zabalusi ipasi engawusini waqala uba nepasi waqala uba namabhizinisi waqala uba nemoto emndenini ubabuyethu waze wathenga ibhasi wabalede ibhasi ubaba wethu uqala ugibela ibhanoyi izinto lezokuthi isibongo sokusibeka ubaba wethu uthole imisebenzi siyenzayo namhlanje ethi namhlanje endaweni ezingamhlanje nathi uyena ukunishiyethele wayibamba wayikhulisa wayi-upgrade enye into engifuna niyibambe njengoba ninikwa lo msebenzi ninikwa ukuthi niye phambi kwabantu ungakhohlwa yithalente lakho khona esiyenzayo phela ufike enkonzweni ufuna ukuthi bakuhlomuka la enkonzweni ithethe yakhona ulahle amathalente akho ulahle amasiko ompilo akho ufuna ukulahla nje isibongo isibongo sakho umuzi uzoyithola inkinga asizwana abafundisi sesibangite yodwa bishop sibangite yodwa ukuthi ngithi mina kahle isonto langempeleni iqiniso lethi isonto lenkonzo izinto ezizakhile thina sonke lesinakhokholo bafundisi nababishop sizigebengu sijonta abantu babanikazi babo hayi sisukela iy'ngane zabantu siziqambisa amanga sithathithi ma-active emasontweni yiyo le nto edusa abantu uma ingane zabantu seyifikile kwena idirect uzalwa ubani yena uzalwa ubani owayezalwa ubani before ikhulekele ukuthi ababizi abakubuzi lokho ungena la you are blessed ublessa ngani osukaphi kunezinto bayi-anthayanga kunemimoya esukele emuva izinto ezazi ngophekekile uzange i-anthaya ngobathakazela abantu bangasini ngoba uyaquma ujahe phambili awuqalange emuva prophetic umuntu mazi bezongekade awumphazeleke uzalo ubani akuchazele ukuthi aphume nawe emuva le ufuleke isisukele emuva ngoba kahle kahle i-altar ikhona kimi yilokuzusaba i-altar ngomsana kuyo kwaphela ngithi kwashika igama yabona basinda abantu abasithi se-altar sisephambili na usubuza ukhoboza impela kodwa nakini usiyedwa ngomsana kambe vele wafakela bayihambela manje umahluko
you are fully accountable kuwona. I-altar you are not fully accountable. Umuntu obheke kuSamu bayele bethi usokhaya ubaba walekhaya. Ngaleso kwelile libiza ukuthi umfundisi. Manje ibuke lempilo yakhe kade. Lo muntu umfundisi ukhethwe thina siyibaba. Okushuthi it's a man-made, siyakhiwe. Bese kuya lo usokhaya ekhaya. Usokhaya ngebloodline, igazi labamaveni akhe, igazi labamaveni akhe. Ake ngikuze muwona kumfundisi noma wona kusokhaya. Into ukutshela kade wokuzoqhamuka kubo. Wona lo wasokhaya ulimele. Ngoba uNkulunkulu wakudala phezulu kwesibongo uyasithanda uyakufuna ukufuni igazi eligijimela emzweni yamaveni akho ile lalomuntu. Noma ngone sokwethu iye kushibele kweli asikho isiqalekiso sokwethu. Basuka benabantu abasebenzisa isiqalekiso sokuthola kubona ekhaya. Musu umfundisi abonise ekhaya fulathela ikhaya fulathela umsamo ulandelana nomfundisi. Mina ngihamba noJesu, hamba nenkolo. No Jesu wayebakhululeke bangeke abasandala. uJesu engiphambaneni wambona uMariya. Washiya imessage. Wathi, "Mama, bheka la indodana. Indodana bheka nangu lo." Ingoba wayengeke amukele uJesu ezulwini nevela wafulathela umina womlala. Ulahla umama wakho ukuthi usabhasa uMariya. Esenenga ngesiphambaneni. Usucabanga ukuthi konke kulungile. Uthi umama idiko ufile. Kodwa amufune inkolo wayeKristu. uJesu akamlole uma wakhe ngesiphambaneni. Ngesikhathi sakhe sokugcina ebhekele ephambi kaNkulunkulu. Amen. Hambani yokubambisisa umsebenzi. Senza ukuthi ngingagegeki. Siyesicabalele uyazi nami lapha mangikhuluma ukuthi ngiyifuna ukuthinta. Uyabona lokufaka kungeke etheksini esuka la eThekwini iyeMlazi. Elodi bakhuluma ngeke ungabathola abantu abawu4 abafaka umhlaba ethiwa bakathwasa. Ungeke uyala eFG uzothola abawu6. Mangibuka kahle uzothi ungeke eTheksini kube wena wedwa uthola izangoma zodwa kanti uyogidika kanti cha. Sekujikwe into yesintu yavele ngumdlalo. Yayifashion. Mina ngifuna ukusiza uma ulandela isiphiwo sakho ayikuzele ngithini. Uma ulandela isiphiwo sakho walandela isiphiwo sakho wakhuleka. Uzwile utheni uBishop isiphiwo sakho sikhapha noma ngakufakela zonke zikhona lezi esinawo. Isho bakuphekela kanti akwenzele ikhona lezi esinawo. Uma ulandela leso never kodwa sekukhona imistake esiyenzayo. Uzwa umuntu eTheksini athi makubuka ngone magobongo hamba othwasa. Iproblem iyona sonke sesiyakhula. Sonke sesiyakhula. Sekuyiprofession kaNombani nami nginayo ukhonskini sagara uwakithi. Abawazi abamanje uwakithi esayikhuphalazini ithi wakithi nami ngale kwevela uwakithi. Ubungoma sezophethe uwakithi. Wonke umhlaba sesifaka ngizibale ngatekini. Ngena abantwana ingalithi isikole ifuna kuthiwa abantwana. Mina nazo bazalwa yini akho umuntu omthetho nabantwana. Todala bafuna ngane. Mina yile ngoma ngane. Sophila nabantu abadala. Nazi umsholo phakathi sisi kompilo lesintu. Ayikho ingane nabantu abadala. Uma kwenzeka ingane abadala beyibanga belesana phezulu sokunenkulumo engathatha phezulu kuyo lesana. Yodwa lapho umbhekelele sekhaya samntakafunde abona impilo. Bese ibona impilo bese ngahlaleka bese ngidala esazi ukuthi wenzani. Ngilwa ukuthi kusasa lapho sesibeke kanje kusebenza kaNkulunkulu. Sengenza ukufundisa abanye enkondweni kuthiwa uhleli eklasini. Akubopha. Iyangicabanga baholi. Umuntu ophume
bayothwasa ufika kuphi ekwaseni kodwa umuntu osuke ekwaseni kwezenkonzweni ufika vume phakathi kwezona hayi izambe ukuthi uNkulunkulu ngakeni into yokuthwasa nje ngidinga ngachaza ukuthi into yokuthwasa nje into mayilanda ngoba ukuthwasa into yedlozi idlozi is not a good spirit Kabala ngizango I full investigate idlozi is a bad spirit umoya omubi umuntu ngathi uyidlozi umoya omubi kodwa uhlonipha haya grade idlozi umoya omubi kodwa uhlonipha yini la uhlonipha nomoya ukumubi uhlonipha ngoba ungaphakathi ekhaya maphilisi ukhona futhi omunye umoya omubi othi isiporo umoya omubi kodwa ungahloniphi owazwazi imisilahlo phela umuntu bayizokuvela nomona ngama uthenge imoto namfowabo unomona bakhona oganayo unomona khona oshadelayo unomona ogcina uyidlozi sibuzele ukumukela lokho uright uyaphila uyasupport uyondla uvuma umuntu wayidlozi ekhaya owayibuye emsebenzini ehambe manje ukuthi athathe imali yakhe aphinde aphume ngayo umuntu wakuzothatha ukudla egcina kudayisela abantu bangaphansi afake imali ephaketheni ophuza ngempela odingeka kodwa kwazikulanda ukubeka ikhiphela yaphansi ucabanga ukuthi ufika kulokho abantu abanga imimoya emihle ilapho sithi amathongo abalela uthongo emsamo balela uthongo ngoba bayasebenza baziphatha kahle bayisibonele esihle sibukela khona ucategorize osana beyonyakanyaka awame ithoze lezizizwa sithandazela abantu because sibonele potential ebantwini bayaphendula abantu bami sisifanele sibhalanse ukuthi nabo bavuke bayibheke introduction yezozoliwa lawo mata abantu basebenza into enkulunkulu ngilamlalele ngomuntu akaqala la ethini imina owafundela ngomsebenzi nganikwa lenkulunkulu ngasebenza ufikuliwe yini namabheki license yokusebenza athi ngimntana wokuza umuntu ongenasizi manje awusho ukuthi umhlaba sinika lento ikhona ngempela lento lalela hambe eminyangweni ethile manje ufike uyobuza lento iphethe ikhona yini bazophendula ukuthi ikhona noma yini musubuza umuntu ongazi lutho umuntu ongazi lutho ayikho wawukhohliswa ulahlile khona ngento enjani ngeke futhi umuntu ongenayo into uzomuthi yakho iyaphinda yini uzothini athi nomona ukuthi akanayo wena yilahla lelo lokho sifana singabi nalutho namkika umuntu omnyama abantu baphethe lephilayo engenayo akafuna ngincikise kulesisebenzi nawo ngona uthi lahla ngizofana kamina ngento balini nani izolokhethe ngisenkingeni sisenkingeni abafuna abantu kubambisana ilona ukuba umeya sonke mangavete someya sonke ngalunga siwopresident sonke ngalunga amaqembu abasha ama-president ngakanyaka sezokuba ngizisithuthi zomuntu opresident ngidabukela upresident ophethe lento yakhulu ukuthi awuzomphendula nangu upresident inkinga ifanana nasingenani ikhanda basinomona vumani ukuphatheka thina kodwa phela ngibeka la ufuna ukuphatheka ngilandele noma ngabe ngiyihlathini ingene nami ehlathini uyazi ngingelela ehlathini sengizindlathi sifuna inyamazana phela indlela mini ngasehlathini njani yabona bathi ngiphakathi ehlathini enyama vumani sokuya ngenyamazana sihlale lapha ehlathini sose uma zingekho ikhona ihlathini ikhona sovumela indlala waya great kakhulu lovumela indlala isibulala esingene ehlathini sizingene isibulala sikasukuma sose size sifuke siqhubeke nendlela ngithanda nami esehamba obezotela uthi wesifazane thatha noma isikwa udle uthola amandla kodwa ekugcineni kwenzekani ubamba izokuzala isithole sakhe esikhuluphanisile shuthi-ke madoda kusekiswa namhlanje umuntu ufika ekhaya kuwena hayi umuntu akaphume ehlile
aphume khona into ayidlile into adlule iprofeti yakugida uphume endleleni ubona noma sekuyekela sanamhlanje sokuthi umuntu akashiya imali kuphela kumahambe engazanga kukomkaphansi hamba sokusizile hamba ungaphindi kuye futhi uzila isithole sabe lawo wenza imphambo nje yazi yamhlupha lento babahlobo isintu nje lesisala kwazi sakhande eBhayibhelini kuze ngathi ngikhandele ngepropaganda yokuthi kwakuyimpilo yethu thina ngoba sifundile yayisibhala ngephi kwasekuthini idwele ikhona ngithanda ukuba umnguni wathi sabangoni ikhona iBhayibheli ibhalwe kaqondaniswa nempilo yethu abantu abangoni abantu bakaNkulunkulu isizwe simnyama ngobuka zonke izizwe zikhululekile emhlabeni into omnyama kuphela ogani uyasuka ukwenza njani kwenza faka ubuciko faka ifence nivalele nifibele nicindezele ngoba yini siyasaza kumele saphakama kumele sanyakasela kuNkulunkulu anoyiqele ngaloko nje simnyama mangazi umnyama nyazi kuze kuthi akuthi kwaNkulunkulu umnyama mase kuhlawuliseka kuze kuthi uNkulunkulu umnyama ngoba ngingazi into omnyama emakhaya umnyama nyakazi uNkulunkulu esihlabeni sakhe asibambeni isikole esinguye into ekumele singayivumeli eSouth Africa abazama ukusenza yona ukuthi sihlukane noNkulunkulu silahle uNkulunkulu silahle khona kukanti silethela ama-drugs salethela yonke into kuvula imithetho ukuthi isho abantu bethu besifazane sithi siyabaganisa kule nawe ntombazane ufune enye indoda uzama ukubulala uNkulunkulu lethu abayazi uma siphethe uNkulunkulu siyinkinga asingavumi ma-South Africans asingavumi ma-Afrika ukuhlukaniswa noNkulunkulu ngenxa yalelisonto lobusathane eselifukela ngoba abantu phasi isonto lobusathane eSouth Africa umoya wabo usuya-operate ngokhala yonke into eyenzekayo yobusathane isibiza ukuthi wena zazi ukuthi ngakunobuhlangothi anobuka noma inini uma ngabe kukhulunywa ngomsebenzi kaNkulunkulu la sekukhulunywa khona ngomsebenzi kaNkulunkulu yabona la kuhlangene ngoNkulunkulu ayikhohle yabona ngathiwa le ndawo ngiyibuka ngibukhethe intambama ziyawohlola ama-round table kuzobe kubekwe kugcishwa amasayida ama-IC incane bakungaba mfurosipesi ukuthi msame emsebenzini kaNkulunkulu ngiyawulwela ukuthi akuthi noma kuthiwa kuyobe kumnandi ngewukhele kodwa thina siyile uNkulunkulu kulwele into kwethu thina ebandleni lakwethetheni kuba umlaba sinenkonzo kuthiwa i-crossover service okuhlukanisa unyaka bese sikakuthi sibe no-second thoughts sabaholi ngenkonzo ukuthi ibe khona ingabe bikho ngoba abazalwane besikhathi namhlanje basuke besebhilisha abantu iyouth intsha namhlanje hawungeke ubone ngesobeni funa ukuthi ingoma ezokuqanisa hayi ingoma izokhala uzozwa cha ufuna nje uyoba sekumnandi kukamnyaka sathane wehlile manje babamgranda bathi sokuba sathane uzimelekile yakuvela kumapolitiki nje mkhulu umsebenzi wababela wathi uma kwami ngingakahambi safumayelana ngisewunobhale bandle wathi ngiyamzwela abantu abambile ukushumayela esizweni esikhulu sengiyibona manje ukuthi ushumayela ibhakwe lakaba ufunele uzobuke ngeBhayibheli ima ngeBhayibheli uthi uJesu wathi ukuyana ngalowo muntu akewo asikhulume mntanami asifeyisane ngiyeka ngeBhayibheli ngiyeka ukuthi uJesu wathi mina ngithi wena uthini ngisho nje ubaba wathi soshumayela esizweni esikhulu isizwe sanamhlanje sikhulu sifuna ukulalela kodwa abantu nendlela yokukhombisa abantu indlela futhi nifunde incwadi ethile lenza ama-research niema-library niyofunda incwadi zenkolo ngoba into eyenza ukuthi kube nolwazi lwe-saturated lokufunda usathane bekufihlele into okuyayo ufunda iBhayibheli ikhulu kanjani ungasweli lokufunda uneBhayibheli kodwa lifundeni uvula ngabili kathathu ubeke uvele into ezokuphazamisa khona into okuzoyithola beyibona incwadi esiyithola namhlanje ikhona eBhayibhelini lakho kodwa ukazi nibona iproblem ufike usathane ungayifundi ngoba
kukhona into ezoyilimaza kuwena nezoyakha kuwena ngaphakathi. Asibambeleleni ngezwi ngiyabonga kakhulu. Babahlobuka sengicela ukubuyisela kuwena. Lethe kuba introduction ngithula nje umsebenzi kubeke enhlaka ulenziwa uma ngizosebenza uqondane nazo qo. Nkulunkulu alibusise. Amen.